Khalwe ethuliswa Mr Mjadu Blue Light Security laphana ke ohlukunyezwa uvika umnikazi wenkampani uNakane Security sawubona kuphina kuphela funa khona limusa njengamanje kungelela yena mathi Dr Storms emqamela amahlaka abanye zibaqomela imali thukwazi kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanxa uthi press subscribe button wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufala ama video kube wena uqala uthola notification engenza kwethu umnikazi weKZN Blue Light Security laphana ke osebenzela empangeni kanti kulomgwaqo wakhe wayo ukhala ngokuhlukunyezwa kwenkampani yakhe kanye nayo uqobo njengoba ke ethenjiswa zonke izinto lezi zokuthi ke agcine esukile laphana engabe esasebenzela khona kanti ke upointe uvika njengomunye wabantu abamhlukumezayo noma ke abantu abasisukhuluma kuyona le nkampani mangabe ke echaza uthi angibingelele bahlonishwa Mr Mjadu umnikazi wenkampani iKZN Blue Light Protection esebenzela kwiFarmWatch yaseNkwalini ngonyaka odlulile uMarch 2025 kwabe sekufika iExmo Construction ezosebenzela kuR34 usuka eNkwalini uze uye uphela empangeni so inkampani ke yabe sifika ke lapha endaweni engisebenzela kuyo kwaChannels Farm izocela isite lapha bazokhempa khona babe sebeyithola ke ngenxa ukuthi ke inkampani esebenza lapho kwakuinkampani uKZN Blue Light Protection so i-construction yabe isicela i-service yama security guard ku Blue Light Security ngabe sengiyabanikeza ke i-service ababecelile yamagadi awu8 kusukela lapho ke kwabe sekuyaqala ukusebenza kuyaqhubeka kuthe kusephakathi ngabo April kwabe sengithola umbiko ukuthi cha i-Blue Light Security akufanele isebenze kule construction ngoba umsebenzi lona ubekele inkampani kaVika Biyela okuwuNakane Security so lapho ke kwabe sekuqala ke izinkulumo zokuthi kumele inkampani yami isuke kulomsebenzi lo ukuze inkampani le ekabiyela ikwazi ukuthi uqhubeke isebenze ngabe ke senguphikisa ke lokho ukuthi cha akukwazi kwenzeka lokho mina akaze ngiye ukufuna umsebenzi kwi-construction i-construction eze yazocela i-service kwikhampani yami ngabanikeza sabe sisenza isivumelwano ukuthi kusukela lapho ngoMarch 2025 uqhubeka kuya phambili ukuze kuphele u24 months sisebenzisana ne-construction kuthe kusene inkulumo ke lezo ezilokhu zizungeza zikhuluma ukuthi kumele i-Blue Light Security ingaqhubeki no-provide service la kwabe umfoka Biyela useyaboshwa ngaleso sikhathi ngenkathi seboshiweke kwabe sekuyama ukukhuluma lokhu ukuthi kumele i-security yami iye ukuqhubeka ukuprovide i-service la kwabe sekuhamba ke inyangana ke kwathi late after 2 months or 3 months wabuyo ubiyela kwabe sekuqala phansi futhi ukukhuluma kwaqhubeka ukuthi cha ndoda phuma la ngoba inkampani kaBiyela okufanele iqhubeke isebenze la ngakuphikisa ke lokho ke kwaqhubeka ke kuhamba kwafika la etheni i-construction ibhale incwadi ibhalela uBlue Light Security ukuthi akame uprovide i-security la so ngabe sengiyithola ke le ncwadi ngayithatha ngayidlulisela kubameli bekhampani abameli bekhampani ke babe sebeyiphendula incwadi ukuthi cha kuyezwakala lokho kodwa sicela izathu ezinqala ezenza ukuthi inkampani le ephethwe uMjadu ime ukuprovide i-security wabe sephendula kummeli we-construction esithi cha abayinqamlile i-contract kaMjadu i-contract kaMjadu iyaqhubeka iqashiwe laphana koze kube ukuthi umain contractor uyayinqamula i-contract kodwa le ncwadi le okuyona ebithi yayiterminator hayi bayiphika bona abayazi abaze bakwenze lokho bona bayaqhubeka basebenzisana noMjadu kwabe sekuqhubeka ukusebenza lapho kuthe ukuhamba kwesikhathi soku 2026 ku-April ngabe sengibona futhi ngeinsizwa
seyiqhamuka lapha zithi zilethe ama-security ziyalelwe umfokabiyela uVika. Hayi nangaphela zafika lezi nsizwa ngase ngithi mina cha madoda anikwazi ukuthi nithi niyalelwe umfokabiyela nizosebenza la ngoba la uma nithi niyalelwe uVika biyela ukuthi nizosebenza la angeke nikwazi ukuqhubeka nisebenzelana ngoba uVika sisavulelene icala naye ukuthi ubethumela abantu ukuthi bezohlasela ama-security mayesebenza la. So ngizocela i-proof kwi-construction ukuthi ngampela iniyalele yini ukuthi nizosebenza la. Lezi nsizwa-ke zabe seziyahamba-ke zibuyele emuva. Le igama layo le nsizwa le eyayizoprovide i-security ngalo sikhathi kwakuwuXolani kwakanhlekwa osuka ku-2M2 security eShowe. And then-ke babe sebebuyele emuva-ke. Kuthe ukuhambeni kwey'nsuku ngabe sengibona yona le nsizwa leyo isiye ehambe yayomangala eLehuzeni eShowe police station isithi mina ngihambe ngayohlukumeza esayithini eyisebenzayo. Lokho kwabe sekungimangaza ukuthi isebenza kuphi ngoba umuntu osebenza laphana uBlue Light Security yabe siyokwenza i-protection order ithi iyalelwe umfokabiyela ukuthi ikwenze lokho ngoba yabe siyenza futhi ne-affidavit ukuthi cha umfokabiyela lo uVika uyena othe ayihambe iyofaka ama-security lapha kukhishwe lama-security kaMjadu. So lokho ke kwabe sekungicacela ngokusobala ukuthi inhloso yabo ukuthi bewudle lo msebenzi ngenkani besebenzisa amandla ngoba kumanje nje ngithi inkampani eseyifika laphana izoprovider sekuzinkampani ezintathu uNakani Security, u2M2, uNational Rock Security. Zonke lezi nkampani ziyalelwa uye uVika biyela ukuthi azize zizoprovide isecurity laphana ukuze uMjadu okuyena ophethe security bisebenza lapha agcine ephumile esusile ama-security akhe lapha. Kanti-ke mangabe ungaqala ukuhlala kule channel uVika-ke wawumuntu ohlonzwa kakhulu njengomuntu ohlukumeza ukusebenza kweyinkampani laphana-ke emgwaqweni wakhe wayo njengoba le nsizwa ichaza. Kanti-ke waze ubaba uMsweli wathola ithuba wakwazi ukukhuluma naye njengoba ubona la evidweni izizwele uVika eyiphawulela mayelana nokuphazamisa ukusebenza kwentuthuko yasempangeni esuka laphana-ke eNkwalini. Africa my continent, Africa my home. Sise Africa kuyi South Africa. SikwaZulu King Cetshwayo idistrict. Sikuphi la ungathi la kuso semenmod. KuseShowe, kusempangeni, kuvele kuyihlanganele nje konke noma ungasho kuphi. Kodwa la into esize ngayo size ngalomgwaqo uR34. uR34 ke ungaqala phansi le koMeranse le Richards Bay ungazobeka le Melmont le ko Free State uyayihambela nje. Kodwa iconcern yethu sisuka la eNkwalini size siyoma lapha ngaseqala kabusha la umgwaqo olungiswa khona. Into kayenzekalayo khona ke ngoba kuqala umgwaqo ulungiswa nje sekunezinkulumo eziningi ezizungezayo nezidunga nje ukuhlala komphakathi kugcina umuntu engakasakwazi ukuyinqindo kwisibhakelo kuyithathe nokuyilegini. Ikhona inkulumo ethi la umgwaqo akusetshenzwa kungasetshenzwa nje kunensizwe ezinamandla ezinezingalo okuyizona zona ezimisa ukusebenza komgwaqo. Ngenhlanhla ke ngoba thina sikhuluma amahebeza sikhuluma ama corridors sifuna ukuyiyela silalele umuntu osolwayo. Le project ke ela enkulu project ino 1.8 billion ngazi ukuthi hayimi kanjalo ke inkulumo kuthiwa umuntu omise ukusebenza nangumfokabiyela uVika wakhona lapha eMthonjaneni kuthiwa yena insizweni ezingale ezinkulu emisa ukusebenza. Mina kangina le ezami ingalo ezincane ukuthi ngande ngomlomo njengembenge angifuni ukuthi mfokabiyela ngifuna ukubuza kanje uvalelana umgwaqo uyazi ukuthi le nkontraka engakanani uvalela nomgwaqo. Cha angibingelele kubo bonke ababukeli abathamele lokuhlangana kwethu. Ngiyabonga nongalo ukuthi nifike nethimba lakho sizokhuluma lokho ukukhuluma. Engakubeka nje ukuphendula umbuzo wakho lo ubuzayo ngikubeke ecala ukuthi kungamampunge lokho. Lokho okuvela ukuthi kukhona ukumiswa kokusebenza sokuya kwenzeka. Mina ngumsebenzi wakhona la
umhlali wala okhathazekile ngokuthi lomgwaqo ufune kulunge. Yes. Ngoba mina ngine-fleet eningi yezimoto namaloli. Yes. Alimalayo limalayo lo fleet ngokuhamba kulomgwaqo okanje. Yes. Ngiyafisa nje Nongalo nethimba lakho emva kwale ngxoxo ukuthi ake niphume la esayithini, ke niphume ngomgwaqo wasempangeni. Yes. Niyophuma ngasempangeni uma senihamba. Ke nibone ukuthi izimoto zethu noma zomphakathi nezabantu nje bonke ba South Africa zihamba endaweni enjani kuleya ngxenye esezantsi lapha ka R34. Mina ngathi nje kunomkhankaso ophumile ku social media wabantu abakhona nje ukudicilela igama lamphansi. Isizathu salokho mangithi ngiyakubheka ukuthi mina ngusihlalo wosomabhizinisi la eKingcetshwayo owakhethwa emhlanganweni nje owawukhona abantu beyikhethela bona ukuthi bafuna ukuhola ubani. Angaze ngikhethwe ngoba nginezingalo ezinkulu futhi abantu bangincenga ngangafisi nokuthi ngibe kulawo makomiti ngoba nginemsebenzi yami engixakile engibuye ngiyenze even ngaphandle kweprovince yaKwaZulu Natal. Manje ke babe bengincenga ke ukuthi bacela ukuthi ngibalekelele ukuthi kube yimina ohola istructure leso noma lelo komiti lo somabhizinisi ababelikhetha. Ungakahambi kakhulu beyela. Uzothiwa bakuncengela ukuthi uzokuthiwa wena uhlangane nekhansela enizihlobo nalo lenhlangano engeke ngisayibiza. Kuthiwa wena ufike la wazosabisa usonkontract hayi une security company eqashwe la. Wena no khansela na inqumela u7 days ukuthi le security company esebenza la impeleni 7 days ayibingasekho ukuze kuzosebenza inkampani yakho unakane baze babhala abantu bathi yakhe security unakane kodwa umuntu wena angathi uyamsebenzisa phambili ukhansela angifuni nimveze ukhona la ulokho ehamba la ukhansela okuyena ofika impela wazosabisa ukuyawabiza abantu ukhansela isho njalo inkulumo lapha eclinic wababizela khona wahlanganisa umphakathi hayi kusacrash hayi clinic wakuse crash wababizele crash wabahlanganisa ehlanganisa umphakathi ukhansela uhlanganisele crash icabanga umphakathi uhlangane crash ukuthi ke ufuna kuzovalwa kukhishwe lo muntu osebenza la kodwa umuntu osequlwini kuthiwa wena inkampani yakhe afanele abisebenza la tshela na umphakathi Nongalo ukuyiphendulela kulokho ngangingekho kulomhlangano lokukhulunywa ngawo okuthi ukhansela wabiza khona umphakathi ngakuzwa ukuthi umphakathi ukhansela wayibize umphakathi ngoba uzoqashwa umphakathi kwakuzogovuzwa amaphepha ukuthi kunominate laba abazoba nenhlanhla ukuthi bethola amathuba okuqashwa. Lokho okunye ke osekushiwo ukuthi ukhansela wasabisa abantu ngeke ngikwazi ukuphendula ngoba ngangingekho. Kuthiwa nami ngafika ngokuzwa ngendlela abantu ababhala ngayo. Ngangingekho bawufakaza babekhona lapho ngangingekho futhi thina ukhansela umsebenzi kahulumeni nomsebenzi womphakathi ngoba nje ikhansela ukhethwe wona umphakathi and nami mangikhuluma ngami nami law abiding citizen ukusebenza komthetho ngihambisana nakho. Abantu abaphume kulento leyo ukuthi behambe bengingcolisa benginemba bekhuluma izinto engezi nginayo impela inkampani yonogada. Ngingasho ukuthi nginezitha ngendaba yokuba nale nkampani ngoba kunezigameko ezikhona la khona engibe ingxenye yokuthi kubanjwe abantu abathile baboshwa abanye bagwedwa ngisho life. Ihlobo zalaba bantu yizona ke eziphuma umkhankaso wokungcolisa zithi ngihabula lo bani ngenzani yonke lento engekho. Kade mina ngisenkantolo ngiboshwe ngawo ngendaba social media kwathiwa ngibulele umuntu othile kodwa ngacela enkantolo ukuthi akhishwe ubufakazi ngoba lento ekhulunywa ngiyazi kodwa mase singiyabheka yiyo lento ka social media amaphoyisa angibopha nje ngezinto ezayibhalwa abantu kodwa ufakazi abukho.
sesiyayivala ke Africa My Continent umhlangano besinawo la besizolalela ngoba sikuzwile konke lokho akushoyo sikuzwe social media kodwa umuntu obeshera umhlangano Lieutenant Colonel umncwango ophuma lapha eMlalazo ophuma lapha eShowe usonkontraki inkontraki esebenza la ibe khona lo councilor usolwa ube khona kodwa ucomplainant ushuthi lo khalaza ukuthi inkampani yakhe yakhishwa uyena obengekho ama stakeholders abekhona onke ongangokuthi nje igama eliphume ensizweni okuthiwa unkomonde esebenza kwa Exmo kwa Crossmo lithe akaze ume umsebenzi uyahamba umsebenzi kuyasetshenzwa ne consultant nayo yafika futhi yathi cha lokhu yaqala ngoFebruary yona akaze umsebenzi ume umsebenzi uyayihambela mabemile basuke bemiswe isimo sezulu basuke eyimele nje okusho ukuthini ke lensizwa le behlena emhlanganweni ngalalele emhlanganweni ngayingxenye yomhlangano okusho ukuthini na nami sengambhayila out uthi ayokunye ningamsola kokunye ayilokho kwala emgwaqweni bakithi bengikhona no councilor ube khona osevulelwe icala angifuni ukuthinta indaba yecala kodwa kuvelela ukuthi into eyenzeka lona osebenza la babe khuluma nje verbal lo security kusafika no plant manager uplant manager wacela ambhekele okwamanje kungakasothwa izinto kodwa ngokuthi phela nawo sejwayele useyasebenza kuthe mase kufuna ukuthi aphume engazi ukuthi ithi inkulumo kangabe saphuma yikho ke sila lo sebenza la akaqashwanga ngendlela yePLC ikhona ke sikuzwile kulomhlangano esiphuma kuona cha leli impela ngiyambhayila out hayi ngoba mhlambe ngisebenza nodadewabo nami ngimbhayila out bengekhona Africa My Continent okwalana nje iphutha libe enkampanini uExmo noma uCrossmo waqasha umuntu ngaphandle kokulandela iprocedure mhlambe yakhe uCrossmo noma yePLC yikho ke ngazuthi kunomsindo kodwa lo msindo ubungakafiki ekutheni umgwaqo uvalwe noma ukuphazamisa kwenkwentraki I thank you Africa My Continent siyabonga